Kuyenzeka kwesinye isikhathi uthathe isinqumo esithile ngaphandle kokuthi ucabange ujule ngaso, kanti kuzohamba kuhambe kube khona la ozoyisola khona ufise ukubuyela emuva la owawukade ususuke khona. Angithathe leli thuba nginibingelele kuphi nakuphi lapho enikhona ngithi sanibonani, Dumelang, Limajoron Bonjo, Mambo vipi? Onibingelelayo unjani yini? Nginibingelela ngiphansi emkhambathini la ngibuya khona. Namuhla sizofunda udaba olubuya kusisi osibhalelile wathi ucela ukuthi simenze abo-anonymous mese simnikeze ama-advice ukuthi kulolu taku akulona angazikhipha kanjani. Uma kuthi uyaqala ubuka i-channel yethu, sicela ukuthi wenze okulungile, ucindezele usubscribe, uphinde ukhomente ku-comment section, uphinde ushare nama-videos ethu ukuze nabanye bezokwazi ukuthi bewabone. Udaba likasisi lufundeka kanje. Angibingelele kwi-Black Billionaires Empire, ngicela ukuthi ningigcine ngibe u-anonymous. Shuthi ngineminyaka engu-28 kanti nginengane eneminyaka engu-7. Le ngane ngayithola nobhuti othile engangithandana naye esingasathandani naye njengamanje. Okwenzeka ukuthi ekuthandaneni kwethu ayikho inkinga engathi ngisake ngaba nayo noma engathi sisake saba nayo eyayingadala ukuthi sihlukane. Indaba nje yaba kumina ukuthi indlela engase ngizizwa ngayo iyagcina ingiphoqa ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi ngithi masihlukane nobaba wengane. Ingane wayeyondla ngendlela e-right, nami futhi enginakekela ngendlela e-right, yize noma uma ngibuka okwakwenziwa abanye kuma-relationships abo ngangibona kungenzeki kule relationship engikuyona naye lo engangithandana naye. Mangibuka ukuthi abangani bami ama-boyfriend abo ayebakhipha ebahambise ey'ndaweni, behambe beye ko-Cape Town, behambe ama-events ndawonye, benza okuningi ndawonye as ama-couple. Ngangikubona kungenzeki lokho kule relationship engikuyona noma ngangibona kungekho enough okwenzeka kule relationship engikuyona, nokwenza ukuthi ngigcine ngithatha isinqumo sokuthi ngithi ngiyaphuma kulo budlelwane, ngimtshele ukuthi angixabani naye kepha ngicela ukuthi sihlukane ngoba angikho happy kule relationship le esikuyona. Uma ngimtshela lokho akazange angiphikise futhi akazange angilwise, waba umuntu omukela lokhu engimtshela kona. Okwenzekile-ke emva kweminyaka emibili sihlukene noma engikuqaphelile emva kweminyaka emibili sihlukene ukuthi uthando enganginalo ngaye enhlizweni lusasekhona, yize noma ngangiyitshela ukuthi kuzohambe kuhambe luphele uthando ngikwazi ukuyiqhubekela nempilo yami. Uthando enganginalo lusasekhona, alupheli. Noma kwenzekile ngangena kwe-relationship ethile nomuntu othile, akupheli ukumthanda, ngisahlezi ngimcabanga ngaso sonke isikhathi. Ngey'nsuku ey'balulekile ey'fana ne-birthday yakhe noma ey'fana no-Valentine, ngiye ngimthumelele imiqhafazo ngimfisele usuku oluhle. Yebo, asisathandani njengoba ngichazile, kepha inhlansi yothando kumina ayivumi ukucisha noma ngabe sengizame kanjani. Angazi noma ngabe ngenza iphutha uma ngiyijuba kuyena ngimtshele ukuthi uthando enganginalo lwakhe alivumi ukucima, yize noma sengimazi ukuthi usenobunye ubudlelwane akubona kanti khona asekukhiphile kubo kwale ntombazane asethandana nayo, okuchaza ukuthi useyenze umakoti. Kanti ngakolunye uhlangothi yize noma ngimthanda kodwa kusuke ekukhuleni kwami nje angikaze ngizibone ngiba umuntu osesithenjini, yize noma ngimazi yena ukuthi njengomuntu okholelwa kakhulu ey'ntweni zesintu uwumuntu owayesithanda isithembu. Manje ukumvezela kwami imizwa yami lokho mhlampe kuyomenza abuke ngelinye iso, abone ukuthi uselitholile ithuba mhlampe lento vele ayekade vele eyifisa ukuthi abe nesithembu. Ingabe kuzoya kuye igcine liphele uthando, icime inhlansi kumina?
Yebo, ngiyavuma kungenzeka ukuthi ngenze iphutha noma ngaba nokuphazamiseka nje kancane okwenza ukuthi ngigcine ngithatha isinqumo esizomosha impilo yami yonke, ngoba sekucacile ukuthi akekho omunye umuntu engimthandayo ngaphandle kwakhe, noma akekho umuntu oyokwazi ukuvala isikhala sakhe kweyami inhliziyo uma kuza kwezothando. Ngicela ukuthi ningibonise ukuthi uma kunje ikuphi okulungileyo engingakwenza, ngizijube kuyena noma ngiyeke kuzohamba ngokuhamba kwesikhathi luye lugcine luphela lolu thando, noma zikhona izinto mhlampe eningangibonisa ngazo ukuthi yizona ezingangilungela ukuthi uma ngenza zona zizokwenza ukuthi ngigcine ngimukele ukuthi asisathandani naye, ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo yami ngokukhululeka. Ngiyabonga. Lufundeka kanjalo-ke udaba lukasisi lo onguma wengane, okhala ngobaba wengane ukuthi yize noma sekuphele iminyaka emibili behlukene, kodwa uthando noma inhlansi yothando ayivumi ukucima kweyakhe inhliziyo. Lunjalo-ke uthando luhlale luzenzela okwalo noma ngathi wena wenza okwakho. Sicela ukuthi sibeke imibono yethu kwi-comment section ukuthi sibona kanjani noma yikuphi esimbonisa ngakho usisi ukuthi akakwenza, akazijube kwisoka lakhe lakudala, acele bazame ukuthi balungise izinto, amukele ukuthi khona omunye osekhona, noma akazame ukuthi agwinye aqhubeke nempilo noma kungekho olunye ukuqhubeka nempilo. Sicela ukuthi usitshele ukuthi ucabanga kanjani, uphinde ucindezele u-subscribe uma kuwukuthi bekuwokokuqala ubona udaba olula kwi-channel yethu, uphinde ushere nabanye ukuze bekwazi ukuthi babone lama-videos ethu. Zingako-ke siziphethe okwamanje kwi-Black Billionaires Empire kwezokuzayo. Danke, ngiyabonga.